Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. The Gumbis versus the Mselekus. The Gumbis, it's a TV show. Le ebaku SABC 1 ngama Saturdays. Uthando Nes'thembu siyazi ukuthi sibagcine ku season 6 silindele o season 7. So abantu bathi the Gumbis idlala i-hour. Mayidlala i-hour bafisa ngathi ngabe idlala 30 minutes. Isizathu salokho amakhosikazi kakhulu ahleka yonke into esho. Hi guys, amakhosikazi akwaGumbi kakhulu ahleka yonke into. Kanti nina ninjani? Isona sizathu nje leso esenza ukuthi le show isafika ku episode 3 manje. Asafika ngisho ku episode 6. Hayibo ngiyafunda ngisho-ke but angithi ngiyibheka ukuthi abantu bathini ngeshow ngoba kungenzeka ukuthi mina ngifike ngithi ishow ngiyayi-enjoya sithole ukuthi kunabantu abaningi abathi bona abayi-enjoy. So ngiyabheka ukuthi hawu ngoba u-episode 3-ke usuphumile abantu bathini bathi hayi ngeke hayi akulungi i-hour bebuka la makhosikazi ahleka yonke into amakhosikazi hayi. Sengifuna benze njani manje beqale impi nala ingekho khona futhi iningi-ke phela imali ngalena. Angisho ukuthi ngapha ekhaya leli linye ayikho ningi nanokuthi futhi bona-ke abahlali ndawonye. Mhlawumbe isikhathi sokuthi behlangane nje behambe ndawonye yiso sona lesi ngesikhathi kade benze ishow yila bakwazile mhlawumbe ukuthi bebe ndawonye kaningi beyamakhosikazi nezingane ngoba izingane sizwile ukuthi abafana base-university uyoli sizwile futhi naye ukuthi engathi uyagana asazi ukuthi sekuyisiphi isigaba kodwa nje uyintombazane ehambayo ekhaya eyogana. Amakhosikazi amabili lo omunye ule eRichards Bay lo munye ule ngaseThekwini. Ubaba wakhona ngathi unawo futhi umuzi lo osemtube engicabanga ukuthi iwona lo bese ubona lo muzi omkhulu umuzi kababa masikuthi-ke uvakashela la makhosikazi ahlala khona. Bazobangani-ke guys abantu abangabonani njalo nanokuthi phela asisho ukuthi vele impi ayikho into engaveli mhlampe ebanga ukushisa nexabanayo kodwa ku-episode 3 ayikho into engihlekisa njengalokuthi hayi la makhosikazi ahleka njalo nje ahlelehleka benze njani bekhala phela emzumbe abathathu bahlala ndawonye mase kuba umamkhulu-ke ofika ngezinto ezimletha emzumbe. Manje ziningi izinto abayibona zenzeka phakathi kwabo futhi mhlawumbe okungenzeka ukuthi ukhona nola emzumbe oyedwa otshelayo umamkhulu ukuthi hey kwenzeka izinto ezithini ngaphandle futhi kumakhosikazi asemzumbe amathathu kungekho-ke manje otshela umamkhulu wazi yonke into eyenzeka emzumbe engahlali khona mawulibukisisa kahle leya show yasemzumbe ngoba ubaba Mseleku ngesinye isikhathi phambi kwethu laphaya kumabona kude sesibone etshela umamkhulu izinto sithi ha yini engathi bajwayele vele ukuthi bebuye bekhulume ngabanye ngoba siyesibone futhi into esiyesinaye akaze asho umamkhulu ukuthi wo wasukhuluma ngabantu bakho ufika bakhulume nje bahleke baqhubeke nenkulumo ubone ukuthi hayi into ejwayelekile-ke le okusho ukuthi akuyinto emthusayo ukuthi usekhuluma ngonkosikazi ongekho. Kanti-ke kwenza ubaba Mseleku ethi ukhuluma namanye amakhosikazi bethi yima kancane waye ukhuluma ngabantu abangekho la. Mase kuba yinto mhlampe-ke eqondene nokujabula uma uMseleku esezoyithula kumamkhulu aqale-ke ashintshe athi ungitshela into osuyifanelizile yindaba lokhu kungena ngaphini sikhulume ngomunye unkosikazi manje kodwa mabe bahleba akanenkinga umamkhulu hayi ngiyanitshela mabekhuluma ngokuthi nje hey khona into engahambi kahle ukuthini nothini benza ukuthi sebefika nemiqondo yabo leyo nkulumo nje umamkhulu naye uyakhuluma kodwa noma engasho izinto eziningi kodwa manje mayisethi-ke ubaba Mseleku hayi kuzoba nemishado
noma yini uzoshada. Wayesikhuluma ngomunye unkosikazi bebheke eceleni abakhulume ngayo, bakhulume ngabo. Mase kuyinto futhi esinenjabulo phakathi efaka amanye amakhosikazi, manje mina ngihlanganaphi? Yabo imizumba ukuthi izakholelwa-ke zinjani? Zinjalo-ke. Kanti ngapha ngathi imali ifakwa kakhulu. Phela ngezwa nami kuthiwa imali iyahlekisana. Imali ngapha ngathi ifakwa kakhulu. Yikho omama bakhona engathi nje bazoyihleka nento engahlekisi laba bakwi-The Gumbis. Yeyi, ningangikhulumisi kabi nithi mina ngiyahleba. Mina ngibuka lokho ukuthi ngathi ngapha nje ngapha kuthi kukhulunywa indaba vele kukhona imiliyoni eselihambe phambili. Manje yabo ukucasuka nawe ujike endleleni mawumuntu ongabe ucabanga ukucasuka. Ngapha kulenye ifemeli sesiyibuka manje sibona kanjalo ukuthi ngathi imali ixishiwe, and bayasho futhi ukuthi banamabhizinisi, baphinde futhi bazojoyina namabhizinisi lawo omndeni. Manje nje ubaba noma engathini engathi akuzweli kakhulu, kodwa nina seninephutha-ke ngoba mina ngakayibona into ezobenza ukuthi bexabane besaku-episode 3. Abakayibeki futhi nendaba engaveza imizwa ehlukene kulabo mama bakwe-The Gumbis. Manje nifunani? Cha, bangihlekisile abantu. Uthi nje omunye ngeke sibuke u-1 hour wonke sibuke omama abakhulu abahleka njalo. Abahleka njalo. Manje senenza ngathi nje abantu abangekho right abahleka noma yini. Hayi bo, bayisholo futhi ukuthi kuloya mndeni bona bathanda ukuhleka. Into engiyithandayo ngaphandle kokwazi ngoba phela kuyafana nje, kimi kuyafana nokuthi u-season 1 lo engiwubuka kwe-The Gumbis. Into engiyithanda ngabo yile mfundiso engiyibona ey'nganeni. Bona noma singakabatholi-ke kahle hle ukubafunda njengalaba bakuthando Nes'thembu, uhlobo labantu abayibona, kodwa nje iy'ngane ziyakhombisa ukuthi kunesandla esiqondile ngapha. Angisho ukuthi njalo eMzumbe asikho isandla esiqondile. eMzumbe asingabe sikhuluma iphutha ukubona iy'ngane siqale ngoba sekukhona izingane zesithembu. Nakhona futhi asiyiboni kahle ngoba sekusuke kwafika umpumelelo nesithembu sakhe. Sekufike kwafika umpumelelo no-baby mama bakhe. Manje yonke enye into ngabanye abantwana baseMzumbe yagqibeka sangayibona. Kanti ngapha bathe beqala kwaba nokuthi iy'ngane kunama-events ahlukahlukene enzeke ey'mpilweni zabo. So sase siyathola ukuthi nabe bethole ithuba. Nangu 5 minutes umfana ekhuluma sizwe inhlonipho. Nangu noYolo ekhuluma indaba yokuthi useyazibona yena ewunkosikazi womuntu. Sathola ithuba-ke lokuthi sizwe iy'ngane ezikhuluma. Ngapha eMzumbe hlezi sigada amakhosikazi ukuthi namhlanje-ke uyahleka, namhlanje uzothini elumelayo, namhlanje-ke bayahambisana, namhlanje abahambisani. Yabona nje manje akufani kahle hle, kodwa isithembu. Eyokuqhathanisa-ke mina ngiyinqabe ngoba phela vele sibona lapha ku-TV isithembu eduzane. Lesi sakomakhelwane wethu asisuke singabavakasheli omakhelwane. Siyazi nje ukuthi ubaba wakulela khaya uyedwa, kuney'ngane zakhona. Nakhona esifunda sesibuka kuzo iy'ngane ukuthi hhayi sona isithembu mhlampe kwakuyisiko, kodwa hhayi khona okungashayi khona. Iy'ngane zandawonye zibuye zizibane, phela zibuye zizibane laba esibaziyo, babuye bezibane. Kodwa phela kusho lutho bafethu, singenaphi ey'ndabeni zabantu? Asingeni ndawo. Okusho ukuthi kodwa kulaba abanjalo mina ngibuka ukuthi iphutha lisuke lenziwe ubaba osuke mhlampe ehlulekile ukwenza ukuthi inhlonipho nokubambisana ey'nganeni kwenzeke. Ngoba mhlampe abazali okuwomama bazokhohlisana, abanye bazothandana 100%, abanye bazokhohlisana. Kodwa ubaba kufanele yena akwazi ukuma ekuhlanganiseni iy'ngane zakhe. Hawu, iy'ngane zobaba oyedwa zingathandani
zihlulwe ngisho ukuzenzisa phakathi kwabantu. Kodwa-ke ningenaphi-ke ngoba phela nani zikhona iy'nkinga emakini washo umalume Ngizwe wathi azikho iy'nkinga nani emakini yikhona iy'nkinga nasekhaya yikhona ezakhona ukuthi nje sizobuka i-TV show mase siyaxoxa kube mnandi. Ocasukayo nongayithandi ivoice yami ave ngimzwela bakithi kodwa angithandi mina umosha isikhathi ngomuntu ozolobe ekudina nje nomuntu futhi olobe echaza izinto ephindaphinda umsidalo. Noma phela indlela engikhuluma ngayo la ku-YouTube akusiyo indlela engikhuluma ngayo okwangempela kodwa nje lento yami yokuphindaphinda isidalwa sami-ke. Ngiyathanda ukuthi into mangiyikhuluma ngiyiphinde ngoba kungenzeka ukuthi ngikutshele okokuqala ungayizwa kahle mase ngiyiphinde okwesibili usuzokuzwa kahle. Nokwesithathu-ke sengiyagcizelela ukuthi ubambe khona ukuthi lokhu engikushoyo ngithi. Okunye-ke ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi, bye bye.